What is he's talking sounds true. If you can listen to him, it sounds true, but it's not the truth of God. Yes. Because it's just to the water motor so but it's for us to desire what the truth of God. So you know it's not because we are stupid. It's not because we are dumb. Yes, but we know that there is eternal life. Around you, remember the truth of God. Remember the truth of God. And you can't remember something you don't know. That means you have to be here. It says he will teach you. He will teach you all things. He will bring to remembrance what I have said. So what are you going to remember if you don't know this one? As old as you are, desire the truth. Amen, Bazarana. Holy Baba namandla onke siyabonga ukuthi awulibalanga impilo zethu. Uhlezi Nkosi engcwele usiqondisa endleleni zethu. Siyabonga Nkosi engcwele. Siyabonga Jehova. Siyabonga. Lord, we thank you for grace. We thank you, Lord. That Lord uvula amehlo wethu basibone kuyiqiniso. Baba namandla onke siyabonga sengcwele. Siyabonga Jehova ukuthi uhlezi ukunisana kayi nathi. Siyakhuleka Nkosi engcwele kwavumela umphefumulo engqondo wethu isimo sawo siguquke. Senziwe sibe sisha Jehova ikhona siyokwazi ukuhlolisisa kuyiqiniso. Enthandekayo nephelele phambi kwakho. Lungisisa Jehova indlela zethu zokwenza. Kuba izwi lakho Nkosi lisethele umkhathi singahlali kumnyameni Jehova. Baba namandla onke sisiza uba masingavumeli ukuyeka noma ngabe inhlupheko sengakanani kupheni kwethu kodwa Nkosi iqiniso lakho malime njalo ngoba yilona liyakusikhulula. Baba namandla onke naloku kubonakala Jehova kubukhazikhazi emva kwabo Jehova kunokumnyama sicela kuba iqiniso lakho lisambulele Nkosi singazifaki Jehova othunzini lokufa Jehova la singeke sakwazi ukuthi sizikhiphe khona Jehova ngegama lenkosi Kristu Jesu Baba engcwele sikhuleka kuwena Nkosi namandla onke njengebandla Baba konke sifundiswe ngako namhlanje umoya wakho engcwele Baba masikuthabathe Jehova kulotshwe ezibhebheni zenhliziyo zethu kube yiloko siyawuzindla ngabo iziqala Baba namandla onke ukuze kwambuleke Jehova kuyiqiniso hayi singaqiniso Nkosi engcwele siyakhuleka kuwe siletha kuwena Nkosi ukuthi Baba namandla sihlonde kwesakho isandla. Baba siyabonga ukuthi Nkosi awulibele yithi. Ngasonke isikhathi Nkosi nxa ubeka Jehova abantwana bakho besifundisa. Baba uyazambula uyasifundisa Jehova.
okuyizimiso zakho lezi Nkosi owazambula kithi uma masiphile ngazo. Ngakho siyabonga uduma lekuwe amandla nenkazimulo abe phakathi Jehova. Siyabonga ngodudu Nkosi namhlanje benze kahle Nkosi engcwele sabuyile esikoleni umeluse ugcina umlondo Nkosi engcwele inkazimulo yakho Jehova ikhazimule kuye naseyifundweni zakhe ngegama lenkosi Jehova. Baba sibonga Jehova uhlelo namhlanje kusukela ku-MC Jehova kusise uhlangabeze kokufisa nokulangazela kwenhliziyo yakho Jehova. Baba sikhulekela Jehova namandla ngisho kunamandla onke Jehova noleku uba Nkosi zambule kuye Nkosi ngokuhlanipha kwakho kwezwi lakho makwambule kuye Nkosi kumlekelele bonke kunabantu uthakatha benhliziyo obaziwa nguwe Nkosi. Baba namandla onke sikhulekela uba Nkosi ngcwele uba Jehova umsize in the name of Jesus. Baba sonke la singamalunga omzimba kaKristu asebenza ngokwahlukile kodwa kusebenzela ukulungisiswa kwakho Nkosi ngegama lenkosi uKristu Jesu siphelelise Nkosi namandla onke siphelelise Nkosi engcwele sikhulekela Jehova namandla onke noma mina Jehova ukulangazelela kwenhliziyo yakhe kunamandla onke ukuba kuwe Nkosi ngoqiniso Baba namandla onke akufezeke lokhu Nkosi engcwele lokhu akufisayo Nkosi ukuba bayilona lokhu Nkosi engcwele esikhathini Jehova anikeza sona emhlabeni asisebenzise ngokweqiniso ngegama lenkosi uKristu Jesu phila phakathi. Baba engcwele siyabonga Jehova uduma lekuwe amandla nenkazimulo akube phakathi kusa ukho siyabonga namhlanje mini ngebizo lenkosi Kristu phila phakathi. Amen. Siyabonga abazalwane, siyabonga Nkosi usitshele ngoNkulunkulu. Ngokufa kwenkosi ukuziya ngakubona uNkosi uJesu. Ngabe ukuziya kose bafe ezimpilweni zethu ukuze sibone uNkosi uJesu. Esikhathini samanje socula our Father esesivale inkonzo.